udlisa umuntu ongadliseka, udlisa umuntu ongekabulawe yidliso. Wakwenza uThixo waba yilento yiyo ongakabiyo uzobe yiyo. Noma ngathi baqishela phansi uyaphuthuka njengamanzi, noma ngathi ubeka itshe aphuma ngaphansi kwedwala yakhasha, ngoba isibusiso asinakuvinjwa isiqaleni sesenziwe ngabantu. Wenziwe nje. Wenziwe njani? Wenziwe nje. Wenziwe nje. Sesothatha. Wenziwe nje. Lo wenziwe nje. La sana na mabotikata mtazo mabotikata wahleli. Mabotikata wahleli. Mabotikata la sikuzo wahleli. Safunishe bisothatha. Asengacisha zayichapela ngeke niwahleli mangikhuluma ngidaliwe ukuthi mangikhuluma kubekho into ethile iyakita sebahleka ibhodi kanti lazi lethu isiqobo ethi mina yabo emisipos angizenzi ngenziko futhi mina wangibona ngihleka selobhala ukukhuluma nje mina sengiphelile ukuhleka engenza ngihleka ngoba into ehlekisa kulento engihleka kodwa phela khona manje uyaphela mfundisi angisibamba kufika nabona nje ngahleka nje ngicabanga mina ayikho ehlekisa kulento engikhuluma kodwa inkosi yaqhubeka iyahlekiswa yiyo into engiyishoyo hlekuzenza yawazi bajulile abekusho amen uma uNkulunkulu akwenzile ukwenzile noma abantu bangamonazela don't worry ngeke bayishintshe into yona noma abanye abantu bazothi babona baqhubeke bavele lomuntu yena yahlupha ngiyathandeka ngiyasabona nkosiyasizwe hayi ukuthi yini udalile ungafunda kuze siqede sawuphuma kanye nami sengiyahamba emvuleni bami kaNkosikazi omuhle mhlophe yazi nje ngabe sinamthatha unkosikazi omhlophe ngacabanga ukuthi ngathi ngimnyama ngafaza ngicabangela abantwana oyenze ukuthi abantwana at least yeah nyama mama nyama shothi nasengani nyama na sesekuthi umenguka kuvela athi bana ngizofika athi ukuthi ngiyachamana la mntasifazane menguka kuvela ngizofika athi ngihamba oh Jesus amen ngizokubela nje akenithi amen yiba lento okufanele ube yiyo ungakabiyo usibele don't undermine yourself hambela phezulu lokho zokuthi mhlonkulu ugane inkosi akusiba chance esikhathi dlala asithi isebazokuna camba yani mako nemvula kusezengane engabona wakudla kunzukulu uzokwendela abajawa wena ungazi intombazane impuphe ngishulele but ebunkulunkulu khona izinto ngeke ukwazi ukumelana nazo eziwuhlelo la ayabantu abekho namhlanje ulethu uNkulunkulu indaba ezithanze ulethi sizodlula la sizodlula ukuthi kuhleli bana kusho ukuthi ungathi sizodlula la asesiyishintsha direction sizodlula la ake nisho amen manje khona sizodlula la amazi
uThixo wathethile, awajikiswa isimo, awajikiswa abantu. Kudala nathi befunga begomela bethi sizofa, bake bangibhayizisa nami sengikhohlwe yini ukuthi ngubani. Aqala ngathi ngashaya isitititi. Usendeni message umfo engamazi ngilapha kwamasho ukuthi umfundisi uMbongose ngiyakwazi nomlandelo wakho wakudala mina ngwasebusinga. Sithunyiwe siyazi nokuthi kuphi nokuthi ufika netendeni nokuthi uhamba ngemoto enjani. Sizoqeda ngawe kodwa ngenxa yokuthi ngikhuliswe zijumayelo zakho ngizwe nginomusa lento engiyenzayo ayikho emthethweni ukuthi ngikufonele kodwa ngizwa ngomusa ukuthi ngikufonele kodwa kuze nami ngibe safe kulabantu abangithumile. Hamba eShoprite ufake imali ngapha ngaqala ngapha abe nakunawo le mali abamake ufake umuntu obhalisa kwathi after an hour ngathi waphinda wafona ngathi ngiyabona ngathi amenze lutho awuyisende namanje lezi namba kusho ukuthi ngiyaphuma emseni ngathi usho kunyoka. Sekufikile ukuthi ngikhumbule identity yami ukuthi anginawe sathiswa umuntu nje because the Lord is my shepherd. uJehova umalusi wami angizuswela. Uyangilalisa emadleleni ahlaza, uyangiyisa emanzini okuphumula, uyabuyisa umphefumulo wami ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethusi lokufa angesaba ukubi ngoba wena nami intonga yami nododoko ziyangiduduza. Ulungisa itafula ebusweni bami phambi kwey'thazana, ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyansitsima. Impela okuhle nomusa uyangilandela yonke imihla yokuphila kwami. Wasikhohlwa ukuthi ubani, uthi uswangisho izinje ezingenamazinyo. Zinomsindo zonke zithi wow bathi check amazinyo. Noma ngabe ipitbull ayitissue, check amazinyo. Ungaba ipitbull but check amazinyo. Ipitbull uqamba ikhaya kodwa usebenza amazinyo. Bathi ayikho check amazinyo. Yathi yasondela ukuthi amazinyo semabone lawa ayakutheka. Angizothuswa yini? Ake ngishawo amen manana. You must know your identity. Ungakaphumi esizalweni ngakungcolile. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcolile. UNkulunkulu hayi ukuthi into ichansa yona ayithandazelwa uzalwa nje. Ingane lezi esuke zikubulisha nje suke engazi ukuthi ibulisha uNkulunkulu ngoba akubonakala uzoba yini. Ukhona izinto uThixo ayifihlayo abantu bangaziboni kodwa zisejuleni kokuphila komuntu. Ake nithi amen. Ungakabikho esizalweni ngakaphumbi ngakwazi. Ubaba uzalwa ngo-1928 washona ngo-1983. Mina ngimdala manje kunobaba. Ngileminyaka baba uShoprite engenayo leminyaka engenayo.
I'm close to 65 years manje. Wephuleka ne-case yomuntu ikhali lisheshe lishone. Mina angiyona le nhlobo esheshe ishone. Ngoba ngafika kumbe wafika omunye umuntu akento omunye umuntu. Njengoba ngendlela engihamba ngayo bahambi kanje ngithi ngihamba ngiyamthela nje. Ngoba uyathanda ukungenisa ngeovazi. Ungaphula futhi ngalala ngifika. Akushawo amen. Behleka bethi lo khubazekile ongabalekela hamba ukuthi ube bayazi ukuthi ukuhlela abantu abahambe kanje ngoba ngeke ngihambe njengabo ngeke ngiphile njengabo ngifani nabo. Akushawo amen manje. Ungabikho esizalweni. Release. Come on. Ngibeka umprofeti ezizweni. Mama. Labese lo bye. Enye inkosi yamachawe akinto lena yokuthi wena uhlale mama unyaka ehlalweni labesithi kanti uzolwe ngoba Zakudala khulu unyaka inkosi ayishiya but before uhlale esibelethweni sikaNdlunkulu ungawakho yes wawuvela usuyinkosi yes ngicela sithi amen. Iphithi zonke lezi ezenzeka ukuthi bayakhipha, bayabeka, bayavuma, bavume izibi zendlela. Into asuke ezalwe yiyo ngeke ushintshe ukuthi uyiyo. Ngoba umuntu oconfirm izinto uThixo. Ake nishawo amen manje. Amen. Indlela bathi rough ngayo mangethi evangelism wakhuluma ngayo ngisho ukuthi bathi hey ungashawa bani mina ngiqhamuka kulabantu labo kuthwala izingane bathi nina manje ngicabanga ukuthi esukuni kwagogo nina ishiba bifa bavele kahle lokufundisa bathu lokufundisa uchilana 99 hamba phela ukuthi batshele 99 kodwa uzobuya uthi uba uthi abanye abantu bayayithenga kakhulu lapha ngishuphana ifitho zoyisanthako bahlangane yonke South Africa endosente eNewcastle abayibona adinga kwakuthenga ikani nosomtekisi siphume ngabe ifake iphandle ngalezinye iphandle yabona isikhumba sokulisa zithi utomfundisi ubafundisi manje emhlabeni abasenjena akenishela that intove ade shisibuzi ngithi mina kunabafazi abangani amadoda babulawe yini mina ngiqhubeka nomkeni wokhisimusi khona bisevalini nizonya niyaya phakathi ashaye ngoba mhleka nje ayisheke isidembe kodwa wona uyasheka akasithi amen uJesu wayethi nzalo yenyoka ubatshela 99 abafarisi akenishawo amen mane khona ibabisa ngenzalo yenyoka lento umuntu asuke yiyo from God asiyamdelela kodwa wenza umsebenzi kaNkulunkulu akenishawo amen mane khona ungabikho nasesizalweni ngakwazi ngakwenza ngagoba was kepha ngathi awu Nkosi Jehova beka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngumntwana uyabona ngiyakukholwa lena uyabona bemasasile bakho ciao uyabona angikwazi mama toletu bakhe ukubuza ngani mina ngeke nje ngizohlala ngithi ngijothi sihlale sonke njengefamily ngihlale sithi Nkosi let's do 1 2 3 atubelezela nonkosikazi bathi akuhlale nami angisho ukuthi ngizobona nje nawe family khona mawuthulile Anesithi amen. Amen. Nasiyazohlala ngikhuluma namfuna ngithule mina.
Nilalele nikhuluma. Usitwesa nzima. Ayikho engenziwe. Ake bethi amen. But I'm very friendly. Very friendly. Njengoba nihleke namenzela umbereko. Ungabikho esizalwisa awenza. Ngifuna noma ngabe azakalo nje kade umfundise ukukhuluma lana. Noma ngabe azakalo. Oh yes, ake sithi amen nasama. Enye mistake engifuna silungise siyathandaza. Yenzani sure bazali ukuthi ingane yakho makuyiqambile uqambe ingane usuprofeta phezukwayo. Nawe uqanjwe igama ungavumi igama lishintsha ngabantu okhona nawe. Ngoba igama is prophet. Lesikhathi igama selibizwa ngenye indlela liyafreeza aliwenzi umsebenzi obekumele wenze. Mabethe usibusiso ungavumi bakubize ngoSibuko. Mabekubize ngoThokozile ungavumi bakubize ngoThoko. Mabekubize ngoBrian ungavumi bakubize ngoBro noma ngoBraka. Mabekubize ngoThokozana mabekubize ngoThamsanqa ungavumi bakubize ngoMthibosi. Igama liyalahlekelwa umongo walo masebizwa ngendlela engaqanjanga ngayo. Because umzali nomzali beqamba ingane usuke prophet that unakho phezulu kwengane yakho. Mayingane yakho kunombulelo yenza sure ukuthi ulibiza liphelele kunombulelo. Ungabi ubule akayenzi sense. Iyasitaka izinto zakufika abantu bazoyicela bazoyilobola manje ukuthi ubule bajike endleleni ukuthi icontent abese kodwa manje le ayiphelele kodwa sekufika abakhongo beshintshana bebaza uzofika ngane nebhathi bafika abakhongo banyamalale kuzaba igama unonhlanhla awusathi unonhlanhla usuthi unonhle noma umnhla sanibonani bazalwane noma unhlaka lephapheni unhlanhla umhlakanipho ake nishawa amen manikhona bazalwane make sure maqanjwa uwechawe igama lomntana kwelibize lonke liphelele ngoba wazenza wena njengentshumayelo besishumayela ngaleli mawathi uzindlela ezinhle libizo liqede noma ngaba ukho emudini kusesekuseni saza usaluvuka zindlela ezinhle what is umsoco usulahlekile wesibusiso segama ake ngisho amen mina nje ngoSamuel ngathi Mose amagama u2 awu10 ngoxoxa ngilapha awu10 wonke but yes amagama nasizwa omunye umlungu eBoxburg uyabuza what is your name sir my name is Sam no what is your name my name is Sam no what is your name Samson or Samuel or what size mthandazo ngoba bethi Samuel that is your name kodwa ungalenzi iphutha lokubiza igama lakho ungaliphelelisi liyafelwa umsoco ayinake nithi amen njengoba nithi inkosi nje ngaye ukuthi go angisho inkosi manje tisha izenye into asanibonani bazalwane ungakabikho isizalweni ngawenza qathela hlema sithandaza kepha uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyabuya kubo bonke engikuthume kubo uzoya kubo bonke abangikuthume kubo nakubo bonke engiyala ukuba uyakukhuluma yes engiyala ukukhuluma ungabesabi ukuba nawe ukuba ngikuphule awuphinde ufundise isizulu kahle baba ungabesabi ukuba nginawe ukuba ngikuphule usho uJehova ungabuye ebantwini indaba ezitha uyimo kwakho ukuba
ngamanje amakhosi ngababa lonke ephalaze lonke egqabe lonke egcoba amafutha ezibhoma namafutha ezingwe namabhubesi. Inkosi uzele. Inkosi njani? Inkosi izele. Inesithunzi esivele ezulwini. Inkosi noma ungathi uhleka nayo kodwa uhleka kuye naye ngoba unalento yokuthi inkosi yakhiwe uNkulunkulu. Ake nithi amen. Yena ngoba yebazi bathi uthwele akathwele isithunzi somdala. Isibethi mhlukulukazi ukhona kanjani ukuhlala nenkosi? Iyakhona ngoba ngakhandwa nami ngingakabikho esibeletweni sami ukuthi ungahlala nenkosi. Yakuyondelwe. Ake sithi amen manje. Wenziwe njani? Wenziwe. Ungakabi lento yiyo waba yiyo ungakabi yiyo ukuzwe. Noma ungagqiba noma ungacindezela noma ungamvalela noma ungangenza njani noma ungamthuka ngenhlamba noma ungangcolisa igama lami liyagcola ngithethe amadlebe njengenkomo kade ingene edimba iphume kube lomuntu ekuyena. Ake nithi amen bathandekayo. Ingakho abantu abakhulunywa kahle kodwa kubashintsha ukuthi bebe yibona ngoba badaliwe. Kothi ke mina ungesabi uNkulunkulu nawe. Kothi ngithi maJNF. Oh yes. Konke sekukhulumile sikufundile bekusiqhuma isibindi ungesabi. Namhlanje imessage yami yokugcina ithi fear not. Akukho okunye ukubona sengathi uyahalela ngomntwana ubona sengathi uyahala kanti izinto ezingaphakathi. Ake nishawo amen. Njengamanye into ezinhle ngiyayithanda into ezinhle ngiyayithanda. Imoto okugibeleza no-Mercedes. Ile nkulu inehamba thanda zona. Njengoba uzwa noma ngibele sonke masingangena siphelele sidale sonke. Mafuna ukulala abantu bayibani nakhona. Mafuna ukulala ngamakhabuthi nakhona futhi. Ngeke ukushintshe is a God's grace. Umuntu obusuku ngeke ukushintshe noma abakashadanga umbone hamba namakwayikwa yakhe uthi lokho lona noma engashadanga ubusisiwe abambe ingane zakhe ayishadise. Sanibonani manje khona bazali. Uthi usathana lokhathi ufanele mina ukhokoda ingane zami uhlulekile uyifanele kuzokwenzeka ngoba mawunombulelo mawunonjabulo ngeke unonjabulo kuphela ukuthi igama lakho unonjabulo umshado ungakufumanga kodwa abantu abafana bakho bazoshada amantombazana bazoshada ingane zakho zizobasifundiswa uzodrive imoto layikhaya akenishawa amen maniko. Isibusiso ngabesta isibusiso ngiyakhuza laba abafundisa abancane abanjengokhaya nabantu bafuna ukuzala only 2 wengane bethi bacabangela isimo sasemhlabeni ukuthi hey zana baba sakubiza bekhona noma mkhaya ingane ingane maseziningi imfundo iyabiza ivesi lesintu ndlunkulu lithi ayikho indlovu esindwa wayo njengoba uNkulunkulu ekunika ingane khona umuntu wabazulu nasekhaya unkosikazi wayedwa wacunga ukamakhaba wazala ingane eziwu-16. Awu ngathi awuthanda amen abo wathi unkosikazi wesibili wazala eziwu-8 shothi ingasizizonke 16 plus 8 24 zifundile zonke ngoba bengafundanga. Isibusiso senkosi siyacebisa senenzeni usizi. Akengishawo amen. Akengishawo amen manje. Uyayibona lento Nkosi yesizwe uma sezingana seyisebenza uyezwa mfundisi Fihlane seyifika seyindala seyidrive imoto zazezinye zimodokotela ezinye zimonesi ezinye zimothisha makuthiwa i-family gathering uthi kule kupaki umuntu wekhaya ngathi kulumshado uwe nje nonkosikazi wakho ingane zonke ziyadrive zizaney'ngane zazo vele asamenya
engagement mhlawumbe unveil nje family gathering futhi impanyana encane zonke kuthiwa hlehlisa imoto msafuna kwedolobheni uvele kunikane imoto kwezo isibusiso sakho sisenjani siyacebisa ukulethi-ke neBhayibheli indoda engodlo wayo kugcwele abantwana injani ibusisile ifuna Antole ngubani intombazana ngantana ake nithi amen inkosi zalanani kama bathula abantu ebozwe zalanani bathula abantu ebozwe zalanani zalanani isingane siyisibusiso ubona siyisibusiso nendlela kwenzeka ngayo maseyikhulile uNkulunkulu uyakupha noyethileyo amandla nongenayiphepha amnikeza amandla bona into sezenzeka futhi bona abantu abazele kancane bona bahlupheka kakhulu bona labantu abazele kakhulu bona benza into zenzeka uzokuthi ingane akazibe isiqale kusume ifika kwifamily ake nishawo amen manje kodwa ingane bayini iba isibusiso angikho-ke lapho uyozenzela nawe research mawufika ekhaya kodwa abantwana bayisibusiso ezivela kuThixo ake sithi amen ngizalile shaya 2 navala vele ingozi yemoto zishone zombili sengisola athi uNkulunkulu wayethe kufuna kube na-8 nanathi 2 uNkulunkulu bona wayazi lo-2 uyoshesha uhambe wahamba lo-2 sengathani nabantwana ake nishawo amen ngoba izimo ezimane zenzeke nje uThixo abantwana kunabo kodwa ayikusaba wena ufundile uyasebenza ungakwazi ukuphila ake nishawo amen abazali bethu bebephila nazo behlanganisa azange sihambe noma safunda isikole sayisawufika grade 7 sama ngenyawo kodwa namhlanje uNkulunkulu before akulethe emhlabeni uyaplana ngawe ukuthi uzophila kanjani uzodlala ake sithi amen unemicabango emihle ngathi funda lapha naverse ukuthi wehlahle ufuna usheshise bese sikhandaza fana la ukuthi nemicabango emihle ngawe kulo same chapter verse 11 funda verse 11 yeah izwi kaJehova lafika kimi futhi lathi Jeremiya ubonani na yes ngathi ngibona igatsha lamalabonzi wayesethi uJehova kimi ubone kahle ngokuba ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze ngizolinda izwi lami ukuba ngilenze uNkulunkulu ozela kalali ndabesithi uyalinda izwi lakhe ukuba lenze njani yiko lokucela ukuthi basheshe bahleka kanti inkosi izwile ngoba uNkulunkulu uyalinda izwi lakhe ukuthi awayiboni le ntathu uzoba yiyo ukhulume amazwi astrong lapha umfundisi uKhayingana ukuthi nini okaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu manje ubusisile okwakho ukuyisondezela amadate nokwahlehlisa is up to you kodwa mawuba usho kwakhe ingani uAbraham wathiwa uzoba isizwe esikhulu waze waguga wamdala ithemba eselilahlile kodwa wabamba ubusho ake sithi amen bazalwane uNkulunkulu akajike izwi lakhe abaprofethe nathanda ukuthi sibe yinkosi yoba yiko nometha abantu babathina sibe ngenyawo zethu ungakabikho esizalweni sinanyoko ngakwenza ngakwazi ngakwenza umprofeti ngakugcoba ngakuthuma ungesabi ukuthi uzothini ngizobe nginawe amazwi ozowakhuluma azobevela kimi ungakhuluma ngiyacela my son uzothi fear not usho lo mhlabeni